EkuRhuleni. Umkhandlu idolobha waseKukhona unomasipala abahlanu abangatholanga amavoti enele ukuthi ngaba khona iqembu eliwuphathayo. iANC yehlulekile ukuthola amavoti enele ukhola lo mkhandlu nokuzoholela ekutheni igcine isincenga amaqembu amancane ukuba asebenzisane nayo. Ongoti bakholwa ukuthi amaqembu amancane iwona asemathubeni amahle okuba umbeki wenkosi emkhandlwini. The big winners flow in these elections have been the small parties, the parties that are only interested in being active in their local municipalities, that are not trying to be national parties, the ones that have been voted in. Emkhandlwini waseTshwane nakhona alikho iqembu elithole amavoti enele ukhola lo mkhandlu. Izakhamuzi zisifisa ukuthi kube nokusebenza ngokubambisana phakathi kweANC neDA. By the way it looks, it's like the ANC and the DA will then marry one another. During the campaign election for the local elections, they made a lot of promises, but we know the track record is not very good. Umhlaziyi wezombusazwe naye ukholwa ukuthi ukusebenza ngokubambisana phakathi kweANC neDA lapha kungaba isixazululo esihle. It's a coalition that is going to benefit this country, not only Tshwane. It's a coalition between the DA and the ANC. The ANC has its own baggage, so is the DA. The ANC has the numbers, the DA has the experience of good governance. Ukhetho lohulumeni bezindawo lwakulonyaka lubonise ukuthi bazoba baningi omasipala abazobuswa ngokubambisana ukuze umkhandlu ukwazi ukubamba umhlangano wawo wokuqala emva kokhetho kumele ube namaqembu ombusazwe angaphezulu kwama50 ongenani. Amaqembu anezintsuku eziyishumi ngaphambi kokuthi abambe lo mhlangano. Manje ke abhekene nengcindezi yokwakha uhulumeni ozosebenza ngokubambisana zingakapheli lezi zinsuku.